Lapha ke nginiphathele umayoral candidate wasekuruleni ozo occupy iposition yokuba umeya kungekudala nje lapha ya ekuruleni municipality. Ngifuna ukuthi ke wonke ama comrade bonke abantu basekuruleni bamamukele ngezandla ezimhlophe ngezandla zombili ngoba uze noshintsho olukhulu isikakhulukazi kubantu abadla imbuya ngothi abantu abangasebenzi kube zinkinga ezibhekene nabafundi lapha ekuruleni kube zinkinga ze-corruption lapha kumasipala zinkinga zabasebenzi abangaholelwa nabahlukunyezwayo zinkinga ze-service kuthiwa yini zinkinga zezidingo nqangi zomphakathi lokho kuthiwa i-service delivery. Nansi ke imeya yenu ekuruleni entsha sha new from the box imeya yomkhonto wesizwe ezokwenza sure ukuthi zonke izinto ziya ngamagama enkehle ezoveza isithombe esihle sokuthi umkhonto umsebenzela kangakanani umuntu omnyama. Baba Thulani Shongwe mfowethu sizobe sinawe singomakhanya all the way kusukela ekutheni uvotelwe kuya la khona sewuwinile kuya la khona sewusebenza singomakhanya sizobe sinawe ngeke sikulahle noma kunjani noma ngathiwa kunamaphutha la khona sewujikelwa khona abantu. Ufuna ukukutshela ukuthi singomakhanya wena ungowethu thina singabakho sizogqisha nawe mfowethu soshona sivumbuluka nawe sikwelekelela nje mfowethu la uzobudinga khona noma yiluphi usizo makukhona izinto ofuna ziye emphakathini ngobuningi bawo zithende zaziwe umphakathi ezinhle ezukusebenzela umkhonto ozobuzenza singomakhanya sobe sikwenza lokho ngokusiza noma ngokusizana nawe mfowethu Shongwe. Mina ngiyakutshela uzowina siyawuthatha lo masipala wasekuruleni suumkhonto imeya i-mayoral position yasekuruleni izothathwa nguwe mfowethu lapho asijiki sikutshela iqiniso njengoba linjalo thina into siyisho ingakenzeki ize yenzeke lento engishoyo izokwenzeka ngenkani by fire by force. Ngiyawathemba ama comrade ngiyabathemba abahlali basekuruleni ukuthi bayalidinga ushintsho and wena uyilo ushintsho abalidingayo. Wena uyilo ushintsho oludingwa abahlali kanye nomphakathi wasekuruleni. Siyakwamukela ke umfowethu uThulani Shongwe siwabonile amagalelo akho lapha ko ad hoc committee nino SG Sibonelo Nomvalo kanye nomnewethu bani konje lo waseMpumalanga bani uSikhosana umfowethu uSikhosana siwabonile amagalelweni bafowethu. Siyathemba ukuthi la ningena khona kuma positions niyokwenza lo amsebenzi omkhulu kangaka eniwenze lapha kwi ad hoc committee. Sibonile ukuthi bekunama hindrances kunivinjwa lapha nalapha kodwa niphula ukutsheka nizama ukulimba iqiniso noma abantu bebaleka neqiniso kodwa benizama ukulimba kubonakala iSouth Africa yonke ibonile bafowethu. So Thulani Shongwe ngani yakwethu cha ithathe lento bafo kudala lo amasipala ukhungethwe icorruption ukhungethwe zinkinga o service delivery abantu basekuruleni abasawazi ulibe lokudliwa imali lapha ekuruleni kukhohlakelwe lapha ekuruleni kwesaleli phoyisa lomduluko namanzi lele kuthiwa uJulius Mkhwanazi bekukhohlakelwe lapha. Siyazi ke mfowethu ukuthi uyowufixa lo municipality ebese kuba umfowethu uBonginkosi Khanyile Duduzane Zuma SG Sibonelo Nomvalo ake nilungise indaba kaBonginkosi Khanyile ngane zakwethu
lensizwa kudala icindezelekile, lensizwa kudala ibambeke ngophondo la emkhontweni. Kanti lensizwa ayikwazi ukuhlala, lensizwa iactivist le. Ifuna ukusebenza lensizwa le. Kudala ipresswa, icindezelwe lensizwa. Ake ninikeze iposition yokusebenza. UBongi Nkosikhanyile into ayazi ukuyenza ukusebenzela umphakathi. Sicela nimnikeze izikhiye zokuthi akwazi ukusebenzela umphakathi ngokusemthethweni nangokwemvumo ye-top leadership yomkhonto. Uzokhumbula ukuthi i-Youth League yomkhonto wesizwe yagcina ukuphila upresident wayo kusawuye uBongi Nkosikhanyile. Nowathi uma ngabe gudluzwa kuleyo position yafa i-Youth League yomkhonto. Kunamhlanje i-Youth League yomkhonto asiyazi noma iya-exista noma i-exist, ngoba kwasuswa umsebenzi wabantu abasha, kwafakwa abantu esingabazi ukuthi kwakuyini agenda yabo, ngoba i-Youth League yafa emkhontweni ngokususa uBongi Nkosikhanyile. Kunamhlanje i-unfunctional i-Youth League emkhontweni, akubonakali nokuthi ikhona noma ayikho. Ngenxa yani na? Ngenxa yobuholi obuphambilini obathatha izinqumo ezirong zokugudluza umuntu owayesebenzela abantu abasha uBongi Nkosikhanyile. Sicela ukuthi nimnikezeke iposition ngoba lo mfana into ayazi ukuyenza nje ukusebenzela umphakathi. Umuntu oyi-activist akakwazi ukuhlala phansi ingane zakwethu. Aninikezeni uBongi Nkosikhanyile umsebenzi, asebenze uBongi Nkosikhanyile. uBongi Nkosikhanyile akakhuliswanga ngobuvila. Lento yobuvila yokuhlala phansi akayazi, ayikho kwi-blood system yakhe. Mnikezeni umsebenzi uBongi Nkosikhanyile asebenzele umphakathi. Uma kuwukuthi ngempela niyamnikeza umsebenzi, ningamane nimbuyisele nalapha kwi-youth. Mbuyiseleni noma kwi-youth uBongi Nkosikhanyile ayophaphamisa i-youth yomkhonto wesizwe. Alikho iqembu eline-youth efile eline-future. Alikho iqembu eline-future libe line-youth efile. Buyiselani uBongi Nkosikhanyile entweni ezomenza asebenzela abantu. Buyiselani uBongi Nkosikhanyile emsebenzini. Ngikhuluma nani top leadership. Buyiselani uBongi Nkosi emsebenzini, asebenze uBongi Nkosikhanyile. Into akwazi ukuyenza uBongi Nkosikhanyile ayikho ngaphandle kokusebenzela umphakathi. Nikezani uBongi Nkosikhanyile into akwazi ukuyenza kangcono okukusebenzela umphakathi. Yekani ukumbamba ngophondo nimpress down. Lo muntu uyi-activist akakwazi ukuhlala. Buyiselani uBongi Nkosikhanyile emsebenzini. Buholi bomkhonto wesizwe. Asamukele ukuresigna kwe-useless candidate le ebikade izibiza ngokuthi u-deputy president we-Youth League laphana emkhontweni. Lo muntu ekuthiwa uMira, ngazi uMira Ntontoni, noma intombazane noma umfana noma isitabane, ngoba asazi ngisho igender yalo muntu, ngoba asimazi lo muntu oqhamuke sezoresigna nje kuthi ube i-deputy president kwi-Youth League emkhontweni. Lo muntu wake wayenzelani i-youth? Njobe resigna baziwe ubani vele? Yibo bonke abantu aba-useless laba ebekumele ngaba bekho kuma-position, abantu ekufanele ngabe bakuma-position abanegazi lokusebenza, bacindezelwe, bahlaliswe phansi, baneglectiwe, baya-ignorwa. Kanjani? Lithini ikusasa lomkhonto uma kuzo-oppresswa abantu abasebenzayo? Kuthathwa abantu abangasebenzi bangene kuma-positions. Siyabonga nje ukuthi uSG Sibonelo Nomvalo cha ukhona zolunga izinto benoduduzani Zuma.